Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo imafiki ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela nawalo amanyala. Kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuzovela nawakho amanyala, ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule nje kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Hawu bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke Nkosi yami, angeke ngibonge kodwa kuqala nje before ngiya phambili, imafiki yayilutho ngaphandle kwenu. Inje kungani? Siyayibonga isapoti yenu, siyalibonga uthando lwenu, futhi sinazise ukuthi nani siyanithanda Nkosi yami. Niqhubeke nisithande njalo, nathi siyoqhubeka senithanda njalo. Sibambisana, umsebenzi omuhle ngokubambisana. Masibambisene kukude la siyakhona. Noma manzithi nje impilo esibambe ngapha nangapha, kodwa-ke siyoyibamba le ndlela sisonke ngokubambana. Mange ngisondele odabeni. Udaba lwethu lanamhlanje luyisima kanjena. Sanibonani emafiki, ngeza nodaba lana ngubaba osekhulile, osewuholokoqo lwentshebe ubhebhenene olungakwazi oluswidi, ethi alukho uholokoqo olungakhula nje libe lidala lungakaze libe nawo amanyala. Nami-ke nguholokoqo lwentshebe, ngithi angike ngize namanyala engagaxela kuwo. Esikhathini esiningi awugaxele emanyaleni ngoba uwathanda, kodwa ugaxele emanyaleni ngoba ufakeke ngenhloko ngenxa yezimo zempilo nangenxa yezindlela ozihambayo. Heyi, kwakunzima ngesikhathi se-apartheid. Kwakunzima kakhulu kangangokuthi ziningi izinto ezazisehlela ezibuhlungu nezimbi nezisabisayo. Ngangomunye wababephambili emzabalazweni, sizabalezela inkululeko yenu njengoba senikhululekile namhlanje, kodwa thina esasilwa, esasamalwela nkululeko, kuningi esadlula phansi kwako, nabafazi bethu abadlula phansi kwako. Wawunako ukuthi uthi unomfazi uhambe uyosebenza emaplazini, ufike umfazi ngasabo wakho wedwa, kodwa kube uwakho nowebhosi yakho. Ingekho into ozayenza ngoba phela lo muntu ukuqashile, uyena okunika amasenti, uyena onikeza nalo mfazi wakho amasenti njengoba esebenza ekhishini. Uzayizwa ngandletshana indaba ukuthi hayi bo, umfazi wakho phela uyanikizwa ubhosi, uyamnikiza. Uthi uyombuza ubhosi avena akuthela induku. Awuncengwa phela, vele ubasi wakho lona. Hayi-ke ngathi-ke ngisalwa-ke kanjalo ngoba ngashiya emaplazini ngenxa yaleso siganeko sokuthi ubhosi wayedla umfazi wami. Ngabe sengithatha umfazi ngabuyela ekhaya, ngabheka kubhuti ezimayini, safike sasebenza ezimayini. Ngaqala-ke manje ngajoyina amaqembu ayizabalaza, ngaba womunye ophambili emzabalazweni. Hayi, ngazabalaza Nkosi yami, kanti sizabanjwa. Hayi, masibanjwa sabe sesithathwa-ke, sasilayishwa etruckini elikhulu lapho sibaningi. Layishwa zahanjiswa lapho sisiwa kwelinye iplaza eliseLimpopo. Masifika kuleli plaza isifike-ke sithululwe-ke lana, masithululwa siboshiwe vele. Kuthiwe isikhulula esisale ngensudi yesele sibe sesiyofakwa enkampini. Masifakwa kule nkampi siboshelelwe eziqongeni, kusho ukuthi kuneziqongo eziziphambano la. Siboshelelwe kuzona lezi ziqonga lezi. Masiboshelelwa kuzo, boshiwe ukuthi ungakwazi ukushona phansi, uhlale nje uthe qondile. Hayi, saboshwa-ke la, siyaboshwa-ke, siyakleliswa, senzisa ulayini. Ngiyasho ngithi hayi, umuntu uzonqunywa kabuhlungu-ke lana. Akwani maqeda kuboshwa kokugcina ngoba iziphambano zazila ko-20 kuya ko-30. Kwani maqeda kuboshwa kokugcina, qhamuka umhlambi wamathole,
ephaleza kuthina. Lani malifika nje labe lingaquni kithi lamathole ngabazokwenzani la kuthina. Kithi lamathole ngabazokwenzani la kuthina. Alathi lifika nje kumina ithole labe lingasaquli. Labe liqonde encanceni, incanca liyayazi. Ngaqale ngathi ukuhleka kancane. Kakaka ngoba lalithanda ukuba lincane lalize kumina lingabi namazinyo. Kakaka liyancanca lapho. Lidufule lithi. Limali sondela ngezansi lishwabadele namazambane ngiqala ngezwe ukuthi ngathi kubabuhlungu ke manje ukuthi ngathi lishwabadela namazambane nje manje kwenze njani. Ngithe yibo. Sincanca amathole yaqala ababuhlungu phela manje likuncengi phela ithole. Hayi ukuthi liyakhotha liyayincanca liyayidonsa lifuna kuphuma something avene ngachama. Ngithe mangichama kwangathi ayike liyathambisa lisadonsi ngamandla manje liphuza lo mchamo. Chamela kuthe makuphela umchamo leza ukuthi kuphelile ladonsa futhi ngamandla. Awu ngagcina sengikhala mama yo mama yo Nkosi yami ngafa kwabe khala namanye amadoda ngale. Khona namatola asemadadlana phela manje nawo muncinga amazinyo lawa ayahaya lana. Ikhala indoda mama yo. Zathi sisuswa lapha izabe sikhathele sibudaka sisho nanga amathole madoda ngathi ayigurule ngathi izanqamuke ngathi ayidonsa phakathi madoda. Hayi zathi mase sidelile sayovalelwa ngakusasa sabuyiswa futhi amathola azonceliswa nangelilandelayo 7 days emva kwalo sakhululwa kwathwazeke niphinde. Abaweki ke babaleka bangasabuya basho bathi ayibona bayekile ukuzabalaza. Hayi into ezinathi eziqinile hayi. Sabuyela khona sathi ukulalisa uboya kancane sabuya sazabalaza. Manje okwesibili phindiswa khona futhi ematholeni. Hayi kuningi okwenzeka bengithi ngiveze nje lawo amanyala amancane angehlela. Yophinde ngibuye mhlambe namakhulu ngoba ziningi izinto ezasehlela ngesikhathi somzabalazo. Ngiyabonga. Siyabonga.